Sawubona bhuti omdala mfampungose. First of all ngithanda ukukhulu ukuxolisa kuwena. Kunenkulumo engeke ngayiphawula emayelana nenye yengoma zakho yomntalapho ngangaphawula kahle. Ngicela ukudlulisa amazwi okuxolisa lapho brazo. Ngathembisa abalandeli bakho ukuthi ngeke ngiphinde ngiphawule into enawo phakathi, but kungidlulile ukuyibamba kulokho because inhliziyo yayiphakelwa. Ngibonile ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi akekho umuntu oseke wayikhuluma lento kuwena. If unayo icapacity emqondweni wakho yokwazi ukubona into eshiwo omunye umuntu mangabe wrong noma i-right, uzoyithatha positive lento engishoyo, but if ungenayo mhlawumbe uzoyibuza ukuthi kuyini-ke lokho kuzophawula lento, yabo. Brazo, first of all, uyi-artist elikhulu kakhulu eSouth Africa. Mhlawumbe uyakhompyutha nomthandeni musical, but when it comes to izinto ey'njengo-connection, yabo, ukusebenza kanzima, ublind okudlula ngisho amanye ama-artist amanye ama-genre. So mina ngokucabanga kwami, I think akufanele sengabe wena umuntu ophendula ama-video abantu ko-TikTok uphawula mayelana ney'nkulumo abakade beyishilo kuwena. Yes, inhliziyo yayiphakela njengoba ingaphakelwanga nje kumina, but wena as a person I think umuntu wama-statement manje, yabo. Uvele ubhale i-statement usithayipe on behalf of Khuzani Entertainment, ngiyalinganisa whatsoever bla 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 bla, ufake i-signature, ufake i-social media, uyivalele umlomo. Unless kuthiwa mhlawumbe uyifakele ividiyo yayingcokolela, uyihwayelela abantu, uyihwayelela amagidangoma nawe njengawo wonke umuntu, nihlele nabangani bakho niyayishibisela, yabo, because nawe umuntu. But izinto ey'professional I think zidinga i-statement kuwena, umbono wami, yabo. Secondly, ukuba nabalandeli bangaqamba manga bathi baqomile abantu kanjani, akekho umuntu ongafisa ukuba nabalandeli bakhe abathi yena uma ngabe khipha ama-CD bamsupport noma ngathiwa kenzanga kahle, abekho. Ngabe unamanga umuntu osho lokho, yabo, ngabe umona loyo. Kodwa leyanto ifuna ukuthi ube careful, yabo, because abalandeli bakho bawena, bezwa wena, bafana nokuthi uwena, yabo. Ningaya ehlathini nonke nabalandeli bakho bakuvune kube sengathi u-right ube u-wrong, uyayibona lonto. So ifuna ukuthi ube careful. Lento ngishiswa yini? Ngishiswa inkulumo owake wayikhuluma e-workshop before lezi zinto zokuhlukanisa unyaka, ubiza abalandeli bakho usana khipha i-album, wathi bonke abantu bakujikela abalandeli bakho kuphela bakuthandayo. Ukube ukhona umuntu onjenge-management oseduze kwakho okwazi ukukubonisa, o-flexible ukuthi ayikwazi ukubona into wrong ne-right, wezokwazi ukutshela njengomuntu neutral ukuthi you know what, abantu not ukuthi bazizonda mfethu, mhlawumbe asenzanga kahle, ngiyazi ukuthi unyaka nonyaka sihlezi sikhipha ama-hits, but kulo nyaka mhlawumbe asenzanga kahle, ake si-step back, sikhiphe i-statement sokuthi sidedela abanye abantu ngama-competition ukuze sibonakala ukuthi asinamona, sibuyele estudio sithi okwamanje sayiphushela i-album yethu, ukuze sibuyele estudio sibhale iy'ngoma ey'positive, siney'nhliziyo ey'cacile, iy'ngoma zothando, iy'ngoma ze-hope, yabo, iy'ngoma ey'nikeza abantu ithemba. Njengamanje I think mhlambe kunganzima kwena ukuthi ube ukhiphe hit okwamanje because mhlambe une-depression, unalento yokuthi abantu bayakuzonda, unalento yokuthi abantu bakujikela ngezinto, yabo. Kanti abantu abakuzondi, it's because wena wabaphuca i-happiness ye-South Africa yonke ngokuthi wazi ukuthi unabalandeli abaningi abazokuseka, yabo. Leyanto leyana wena nawe wayenza so ukuthi yabo, uyabona ukuthi vele ungenele ukuhlukanisa unyaka into yanombani and kuwinwa ngamavoti, but deep down I know ukuthi uyazi ukuthi vele it's about the song, but wena wawuthi ulaya umthandeni, yabo. Wamlaya nge-happiness eSouth Africa yonke. Baningi impela abalandeli bakho kodwa babaningi kune-South Africa yonke, yabo. Uyayidinga iSouth Africa yonke for ukuperforma endaweni la khona abangekho khona abalandeli bakho khona, ekhona khona amanye ama-genre khona. Uyawadinga iSouth Africa yonke for ama-streams of music. Umthandeni njengoba eshaya u-12 million streams akusiwona abalandeli bakho abashaya u-12 million streams, yabo, iSouth Africa yonke. So nawe uyayidinga iSouth Africa yonke, yabo. So ungayiphuci i-happiness eSouth Africa yonke yokuhlukanisa unyaka just because ufuna ukulaya umthandeni ngoba wazi ukuthi unabalandeli abaningi. Ungakuwina lokho but egcineni thola ukuthi usacrifice i-happiness ye-South Africa yonke. Lilapho elami brazo, ngiyathemba ukuthi le nkulumo ayinyathela uzwaneni, mhlawumbe uzokuthi ukuyicabangisisa kahle uwedwa. Ngiyabonga.